Ngabe sangivule sengingaphathi vele. Yimi uwelile. Ya, ngiyabuya manje. Nithini? Ngikhulumela isweni nithi nduna. Nithi nasilutho nini? Umuntu okhipha indaba nje lehle ntombi uMC uLindani. Ungahlali ngaye nawo MC. uMC wayengakhulumi yedwa, ekhuluma nebandla, nerecord yasho ekhuluma nebandla. Uphi lo mfana wakaKondi lakhona lento busobukhulu. Loda kakhulu ukoloko. Uzobe ngimbiza ngegama. Ngiyabala njalo 5 4 3 mfana vela. Ngoba ngizokhipha zonke manje ngiliphenya ikhetshini. Ngiliphenya. Bengicacisile ngathi abasemakini kaseduzane manje sawulungisa amaphampasi ngoba kuyonakala ke manje. Senophi kona amarompe nagqona isidlisa le eNewcastle indondo izithaka vele bamgqumeni nahlisa ukhuzana. Ongenayo irompa oyinduna ngayiboleka komunye ngoba uzomsiza ivele kuThufu. Nahlisa nina. Kanti ngaqala ukudlala ngathi ufuna bagqondule kakhuzana. Ngitsheleke mina. Nasihlisa eNewcastle ngala marompeni lawana. Azonizikela ke njengamanje. Ngoba manje ngiyaliphenya ikhetshini. Abadla ama-hot wings, nabadla imfino, nabadla iy'tambu, nabadla isipata, nobani bani uzophaza kudlile njengamanje ngoba ngiyaliphenya ikhetshini. Nathi damajaji le eNewcastle kuhleko kwejuba T20 nempande ehle phezu kwesihlahla. Athe manje yini lena? Wagundi yini lena? Usitumo yini lena? Umshafana athi dela kuphela amajaji ngalama rafana nagqokile. Sadliwa walungiselike ngiyabuya njengamanje ningadlali ngathi uMC naye alikho lakhe iqala njengoMhle Ntombi wayengakhulumi yedwa ngoba nesephuthukile record yakhe yahlala ngaphandle awayena aqoqiwe nani ngilezeni ngiyabuya uma ningangikhosi njalo ngizonibiza ngamagama nonke nikusho ngingazi konke up to sethene nikhuluma lapha esigungwini uthi ubani wathi uma ningangikhuzi niyekele futhi niqambe lo MC seningabe bebuholini noMhle Ntombi nithi bahlukumeza ukhuzana iyekani lento yenu yohambe lokhu nibambatha amanga la uma niqhuba nalana lento eniyenzayo ngiyabuya part 4 suseduze.